Sanibonani, umqeqeshi wensizwa lo. Umfana wasempendle. So bafo ake sithi nakho ubhekene nesimo esinzima. Isimo esibucayi. Isimo esibuhlungu la khona uthandana ne-V-dot. I-V-dot ke intombazane engakabi active ocansini. Ngeke ngithi intombazane engalenzi ucansi, but engakabi active ngoba isazolenza, yabo. So ke isimo esibucayi leso, isimo esinzima kuthina njengensizwa ngoba isimo osungafuni senzeke la khona uzithola usufa indlala, isomiso siphezulu kwakho, ungayi ocansini, yabo, uma ukuthi nje iyona ntombi yakho yodwa. So ke uyafa indlala, uzithola ungasayi ocansini ngenxa yokuthi nje uthandana ne-V-dot. So ke inkosazana isuke inezizathu zayo ezenza ukuthi ithukuma kancane. So isuke isazigcinile, isazibambile, mhlambe for isikhathi esithize iyona isuke yazi, yabo. So ke nakho kubhekene nesimo esinjalo, isimo esingathandeki kuwena umuntu wesilisa ngoba usungafuni senzeke. So ke wenze njani ukuze uzibeke emathubeni ukuthi lo muntu umvule, umbreak? Wenze njani ukuze uvule iminyango evalekile niqale nibe active, yabo? Ngoba phela lapho sokuncisheka ngamanye amazwi iphathi ebaluleke kakhulu othandweni, yabo. So ke wenze njani ukuze uzibeke emathubeni anjalo? So ke ungizwa ngikhuluma kanje, kunomfowethu nje ongibhalelile. Umfowethu uthi bafo yazi sengina 2 years ngithandana nethekeni yami and ngihlezi ngizama ukuyibiza endlini yami, ngizitshela ukuthi so have, but lutho. Lo muntu selokhu ethi angilinde 3 months, uma sekufika isikhathi akasafuni futhi. Angazi manje ngenze njani because sigcina ngokusakhana kuphela and usaseyi-virgin. So ke iphela lapho-ke inkulumo kamfowethu noma udaba lwamfowethu olubuhlungu ngendlela eyisimanga. So ke umbuzo omkhulu uthi-ke wenze njani-ke ukuze lo muntu uzibeke emathubeni ukuthi umvule, yabo. So ke uyabona, mangabe uthandana ne-virgin, into esuke yenzeke wena njengomuntu wesilisa, lento ingena la ekhanda kuwena. So ifaka la ekhanda ukuthi uthandana ne-virgin, so uzama ngayo yonke indlela ukuthi lo muntu umbreak, uzama ngayo yonke indlela ukupressa, yabo, ukuze phela lo muntu nizoqala nibe active ocansini, yabo. So ke kanti ilona phutha osukulenza leli lokuthi yabo, the more press kuyena ila khona ehlehlisa khona, yabo. Uthola ukuthi athi hayi asilinde mhlambe u3 months njengoba esho umfowethu. Ulinde 3 months, ufika u3 months thi why asilinde 10 months. Hayi ubekezela, ulinde 10 months, ufika u10 months thi why asilinde unyaka. Mase kuphelile unyaka thi why mase kuneminyaka emingaka, mase kuneminyaka emingaka. Lento lo iqhubeka njalo. Mhlambe ngaze nihlanganise u5 years, yabo. Kanti indaba wena mfowethu usukupressa, yabo. Usuke wenza iphutha lapha, yabo. So ke nami ngithandanile nama-virgin and ngiyawazi i-experience yami nawo ayizange ibe yinhle. So ngifunde elikhulu kuwona. So nje awu2 nje engathatha kuwona remarkable, yabona. Khona engangathandana nalo for 7 months, yabo. So mina ngicathi ngangingasazi noma 21 noma 22 eminyaka lapho. So for 7 months ucansi nje into engayazi, angikho active ngenxa yokuthi ngilindile lo muntu, yabo. Ngithi ngiyazama uyahlehla, ngilo ngizama ehlehla njalo. So for 7 months, yabo. So ke sagcina sihlukeneke naye, but nje lo nyaka wonke nje kwaba unyaka omubi ngendlela eyisimanga. So ke elinye ke sathandana nalo, lona ke ngaba umuntu nje okhombisa ungabi nentshisekelo ocansini, yabo. So ngakhombisa ukurelaxa, ngakhombisa nje ukuba down because yayinhle leya ngane mfethu, ngiyakutshela kwakuyisibhamu sentokazi. So ngangenayo leyo nto ukuthi nje ngifuna umbreak, yabo. So ke kwazenzakalela, ngazi nami, so kwazenzakalela ukuthi ngirelaxe. Kanti ekurelaxeni kwami la khona ngenza khona into efanele, yabo. So ke ngarelax, ngikutshela ukuthi after 2 months kwakuyena elowezama, yabo. Kubiyena oqala uthothi siyaqabulana, buye ngithi ukushutheka kancane okusamunywana lapha, yabo. But i-resistance ngilo ngiyithola, yabo. But kubiyena njalo elowezama until one day boom ngangena, yabo.
So senza nalo muntu. Ngithe nami sengiqala uku-enjoya, yabo, wavele wavuka umuntu wakhona kububu, wakhala mfethu isililo nje nami esangiphatha kabi. Ngathuka manje sengimile ecabanga mfethu ngihleli lapha ngimile ngiyaxala ukuthi kwenzakalani manje, yabo. So wakhala, ngavuka nami ngamthulisa, kusho ukuthi wayephatheke kabi ukuthi useluza into yakhe, yabo. So-ke ngamthulisa, kusukela ngalelo langa mfethu ngasayina phansi ukuthi mina nama-virgin asihlangani. So-ke uma ngabe intombazane mhlawumbe i-confess ukuthi isayi-virgin, ngeke ngikhala amaphepha, yabo. So-ke mina cause i-experience yami nawe azange ibe yinhle, so angisho ukuthi nawe kumele ungawathandi, cha, angisho njalo, yabo. So-ke nawe mfowethu into ozoyenza la ukuze uzibeke emathubeni angcono ukuthi lo muntu umvule, inansi into ozoyenza, uzogqoka isikhumba semvu. Indaba ngisho njalo ngoba kumele upretende, ngizothi uyapretenda as if umuntu ongajahile ukwenza ucansi, umuntu onganayo intshisekelo enkulu yocansi, uzorelaxa mfethu. Ingakho ngithi uyapretenda ugqoke isikhumba semvu ngoba lento usuke uyifuna, bo, but uzoshaya sengathi. Ingakho ngithi uzopretenda ugqoke isikhumba semvu, ushaya sengathi into ongayifuni, into ongayijahile, not ongayifuni, ongayijahile ukuthi yenzeke, urelaxe nje, kubuyena okuqalayo. Mayiqala uzame, if uthola i-resistance mhlawumbe ethi unqaba, urelaxe futhi ungamncengi, umyeke. Uzobona mfethu lo 2 years lo, mhlawumbe ku-3 months noma ku-5 months uzokwazi ukuthi uvula amasango lawa avalekile, yabo. So cause uma ngabe upressa mfethu, yabo, i-virgin akumele ulipressa. The more ulipressa ulincenga wenza yonke leyo nto, lo muntu angazi ukuthi ufila kanjani, yabo, but iminyango ila ivaleka khona kakhulu, yabo. So ingakho ngithi kuwena gqoka isikhumba semvu, usigqoke isikhumba semvu, ubingelosi nje, umuntu ongajahile ukwenza ucansi, urelax, yabo. So ngokwenza njalo uzibeke emathubeni ukuthi usheshe umvule lo muntu, yabo. So-ke hayi ukuthi mhlawumbe ama-virgin ungabukela phansi, cha, uma ngabe umuntu ocabanga kanjalo usuke uyisiduphunga somuntu, yabo. So mfethu yona into ozoyenza lo, relaxa wena, ungajahi ukuyipressa ingane yabantu, yabo. Nje 2 years mkhulu kakhulu mfethu, uzama ukuvula lo muntu engavuleki, yabo, cause abanye-ke baye mhlawumbe uthothi 5 months mkhulu, semvulile umuntu, yabo. But for wena uma ngabe sekuze kwaba 2 years, ungabisampressa, relaxa, cool it down, kube yena okuqalayo, yabo. Uma ngabe kube yena okuqalayo wenza, but uma ukuthi uyanqaba futhi urelax, yabo, urelaxe, umlinde nje kube yena njalo lokho ekuqala, uzobona futhi kuzoshesha, yabo. So-ke i-virgin ulenza kanjalo ukuze ulenze libe active ocansini, yabo, cause uma ngabe ulipressa njengoba ngikutshela, uyaresista lo muntu, kungagcina mhlawumbe seku5 years noma 10 years, yabo, noma kuzofika enye insizwe eceleni ifike ukuthi ikushayela into yakho. Indaba when uyapress, so uma kufika umjito ongapress orelaxile izodedelela yena bese uphatheka kabi, yabo. So yona into engimele uyenze leyo mfethu, shabu.